Ngisongela abafana bami, namhlanje sidibene. Sekudala ningisongela abafana bami, namhlanje sidibene. Sekudala ningisongela abafana bami, namhlanje sidibene. Namhlanje siyakhala abafana bami, namhlanje siyakhala. Namhlanje siyakhala abafana bami, namhlanje siyakhala. Ibaleka wembeji, isekhona amabhoza. Baleka wegobozi, isekhona amabhoza. Baleka wembeji, isekhona amabhoza. Ilonyaka kulonyaka usengifuquza ongifuquzayo. Lonyaka kulonyaka usengifuquza ongifuquzayo. Ngithi baleka wembeje, sekhona amabhoza. Baleka wemjaheni, sekhona amabhoza. Baleka wembeje, sekhona amabhoza. Baleka wemjaheni, sekhona amabhoza. Baleka wembeje, sekhona amabhoza. Namhlanje nyoke ngizwe, namhlanje nyoke ngizwe, namhlanje nyoke ngizwe, namhlanje nyoke ngizwe. Baleka mayogathi, sefika amabhoza. Baleka wembeje, sekufika amabhoza. Baleka mayogathi, sekufika amabhoza. Baleka wemjaheni, sekhona amabhoza. Baleka wembeje, sekhona amabhoza. Ashila ashila deme, usho mina umsela vonda ungena ekhaya ngoba yani umphemo okhosela okhosela zonke izinto zaphesha kokufunda. Wemayogathi awuzila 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 mfana mncane. Ugambelani-ke amanga ukuthi ashadela ngoDisemba 28 wena ushadele ubingelele. Ugambela amanga ashila ama-race wazame kuthula bethu ushibheva lana asambe wakhulu lawi sambe lawi safana. Awu ngayihlaba madoda, ngayihlaba madoda, ngayihlaba madoda. Hey, hayi. Futhi kulonyaka ngizoke ngibone impela. Usho mina ufohla sebevalile bethi ungaphakathi kanti usengaphandle. Khulu kudu. Awu madoda, awu madoda. Awu madoda ngayibiza ngomfo kancuphu ncuphu ncuphu ayichofoza into yomntwana. Badlula kanjalo. Awu madoda. Hey, wendoda. Woza la, hey, woza la, woza la, woza la, woza la, woza la. Wemjaheni, awusho yini? Uphimbelani-ke wena? Hey, Govozini. Hayi, uyeke umkhulu, uyeke umkhulu. Kuphi lokhu okumnikazi wefortune? Lokho kuphilela ukutalabha abantu nje, kutalabha abantu, kutalabha abantu nje, kodwa ingoma nginayo. Hayi, hayi ngeke bafana, sengiyayiphosa intambo, ngiyayigoqa manje. Le masangweni. Ngiphosa mfana omncane ulawisa ngithi bathathe sengihembe. Ehhe, ngitshelwa uyena ulawisa phansi lempangeni. Hhayi-ke bafana, ngizongazi kahle lokhu. EsiNgisini kwaphuma lesini sanibona. Ho ho ho, mana govozi le ndoda, ngiyeza kuwe nkunzi. Awuthi ukupholisha kancane izisini zakho nkunzi. Sondela ndoda, sondela ndoda. Bathi ubani? Bathi uMbeje. Sondela Mbeje ndoda. Yabona-ke wena, ngifuna ukukupha iy'bongo nje ngaqede ngiphume kanje wena. Wena ulidede emizwe iy'nkukhu lesi siphihli lesi. Manimbona abalandeli bomaskandi nimbize ngewuka. Hey phela uyayinuka umfana, hey leli igumi leli. Ayi. Sondela govozile ndoda angakaqedi ndoda ungatatazeli la kuwena futhi. Sondela ndoda. EsiNgisini esinini uyaphila nkunzi. Hayi ngiyaphila lawisa. Oh kungcono ke maphila nsizwa. Uthi nawe umculi? Hayi yabona nje qhawe nami ngumculi. Yeyi wena awusiyo umculi wena usomahlala wena. Wawakhiphelana amazinyo. Tshela abantu wakhiphelana amazinyo. Eh? Hayi yabona nje lawisa mina ngangifuna ukuhola. Phela uhulumeni uyabaholela labo abakhubazekile. Nami ngangifuna ukuhola yabo. Hey wena usomahlala-ke wena. Hlukana nokuthi ungumculi wena. Awukwazi kuqopha ngoma. Awazi lutho nje. Ngeke ngisho lutho okuningi kuwena nkosi sengihembeke futhi. Waphuma kanjalo lawisa. Baleka wembeje. Sekona mabhoza. Baleka wegovozile.